Intombazane ethi yadlwengulwa omunye weqembu le-Witness the Funk igeqa amabhula ngesihluku esenzeka kuyo. Kanti uBabes Wodumo kuthiwa wayincenga le ntombazane wayithembisa imali engango-75,000 amarandi ukuze idrophe ama-charges. SA News with TK Zuma. Sikubingelele sikwamukele kwi-special bulletin se-SA News with TK Zuma. Sawubona. Intombazane ethi yadlwengulwa omunye weqembu le-Witness the Funk igeqa amagula ngesihluku esayehlela. I-Witness the Funk kwakuyiqembu le-hip hop elashisa izikhotha ngaleya minyaka edlule yabo 2015, 2016 kuya phezulu ku-2019. Ake silibone. Witness the Funk was a hip hop group that included UK comedians Efelo, Oscable, and Moshine. The group made hip hop trap music but had their own sound they called home trap, a sound that would eventually give birth to their 2015 hit song. Untombi zethu Mfeka uthi uyolikhohlwa efile usuku adlwengula ngalo omunye waleli qembu obizwa ngoMoshine. Le ntombazanyana yaseThekwini ithi yaqala yaba abangani kanye naleli qembu okwagcina kuthi lo yedwa ethiwa uMoshine wagcina ethi unama feelings for yona. Le ntombazane ithi yamtshela ukuthi yamthanda kodwa imthanda as umfowabo naye wavuma. Kwase kuba nesivumelwano sokuthi bazoqhubeka babe abangani. Abangani bayo le ntombazane ithi babeloku beyigcona bethi yindaba izenze ngcono ingafuni ukulala noMoshine ngoba uyayithanda. Le ntombazanyana ithi noma kunjalo kodwa yagcina ingayishaya indiva indaba ukuthi ayilale nalo Moshine. Okwathi ke ngelinye ilanga ethi ayisoze yalikhohle empilweni yalo mhla iphaphama idlwengulwa yilomfana yabona nje le nto leyana ayilokhuzisi ayilaleleki. Can you imagine if kuyiqiniso awimagine nje lento uthi lo bhuti lona wambiza yabo wayese emnika idrink wathi akayiphuze emva kwaloko azizwe ngathi udizinyana wabacela laba abanye ukuthi hayi ngicela ningisiza angizizwa kahle ngiyazaza ngiqala uphuza utshwala kodwa nje content engekho right ngami and I'm passing out slowly but sure ayi bangamnaki yabo so okwenza ukuthi ubone ukuthi they were all the part of the plan mhlawumbe we don't know but ngendlela usisa ichaza ngayo uthi waphaphama kwakunendle eyayi empty benza circle ephakathi nendawo lo mfana emdlwengula ephakathi nendawo bona laba abanye abehleli nabo beform icircle bebuka uyicabanga leyo nto nanto udaba. So they took out Moshine stop it uyenzelani lento oyenzayo but amandla vele awekho so he just pushes me and I pass out again and I don't know how many of them that night had sex with me. I only saw Moshine. I don't know what else happened. The next thing I gained consciousness. The DJ Uzwit is like, hey, actually I want to go to his fab. And now he's just uBabes Wodumo kuthiwa wayincenga le ntombazane wayithembisa imali engango-75,000 amarandi ukuthi ayidrophe ama-charges. Nebala ke le ntombazane yawadropha ama-charges uBabes Wodumo uyayibona nje kungenzeka yini ukuthi uBabes Wodumo uwomunye walamantombazane lawa athatha amantombazane amancane ingane ayozilalisa nama-celebrity angasisile kungenzeka yini I wish akulona iqiniso. I so wish ukuthi akulona iqiniso ngoba uma kunjalo bangaka amanye amantombazanyana ayizisulu zalento lena angakaza zakhuluma. Babes nobaba Babes so kuthandaza that night bese ke uBabes athi zethu lethu it's not like we virgin thatha imali how much money would it take for you to let this go bese mina because vele bengafuni ukuthatha imali ngithi mina 2 million rand because obviously ubazi ukunesa 2 million rand bese athi Babes hayi bomfethu thatha 70,000 rand kanti vele shuthi yena sekukhulunyiwe naye ukuthi malini somnika wena ngihambise kuyena and obviously she's the person like engihlezi nginaye and at this point sengimove out nalanga ngihlala khona sengihlala Sydney is right opposite yena noma bench so like I'm in close proximity every day nginaye ngiphume esikoleni ngihlangane naye ekseni uyena ngisesikoleni uyena umuntu engihlezi nginaye so she's just like
zethu mfethu thatha imali yabo, and I'm just like ngeke. Mbukeli asipheli lapho kuthe uqhubeka kwesikhathi intombazane isiwadrophile ama-charges lo 75,000 rand ekade ithenjiswe wona awubange usenzeka kodwa uBabes Wodumo wafika nemali engango 20,000 kuyona wayeseyinika u10,000 rand wathi yena uyazi iyadida lena angithi uyakhumbula ukuthi u75,000 angisho ukuthi kwafanele ayithathe leyo mali noma kanjani I believe naye wayesemncane she was young and naive that's what I want to believe mina yabo. So wayithatha ke le mali wayithatha ioffer yale mali ka 75,000 but mase sekufanele kwafika u20,000 uBabes Wodumo wafika no 20,000 wayesemnika u10,000 wathatha u10,000 for ukuthi I don't know bebesebenzisana wemsiza kuphi I don't understand wasetha kuyothengwa ama wave sixolise nantu udaba. I'm gaining consciousness, but I'm also passing out. They took out low 20,000 rand, and then after low 20,000 rand, Oscar did ask me, "Do you know what you're doing?" I didn't know what I was doing, and I remember saying, "Gateway, we just had to 10,000 rand, or 10 weave, like go but to 10, phela ukuthi support system angazi." But she had the money daily afika again, so she was like, now 10. Mbukeli ixhumana nathi enkundleni zokuxhumana usitshele ukuthi wena ulibona kanjani lolu daba lukantombi zethu Mfeka. Asizibambe lapho ke ezamanje ziyalandela ezinye ngo 1 o'clock. Izindaba ze SA News zichemile futhi zithatha uhlangothi.